Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake ngibele lapha futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili le-radio ingeza lami igama ngumfeza uNtuthu ngakhoma lo bathi i-Lastborn Amagomede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, udaba esikhulume ngalo, udaba oluthinta owesilisa lokhe kalanda ilobolo lakhe ngenxa yokuthi-ke untombazane ubengasazimisela ukuqhubeka naye empilweni yakhe. Ngane zakwethu, sokuvumbuka omunye wesilisa okhonza futhi kulona ebandleni lakwaShembe, uthi waqola yona le nkosazane asayilobolile le ngane zakwethu. Kufike wabhala lo muntu ekhasini lakhe ku-Facebook ukuthi-ke noma kungathiwani futhi lo mndeni unenkinga ngempela, ngoba nami ngayicela le ngane uMandisa Sibisi eJudiya ngonyaka 2014 ngayovela kubona ngoMarch ngonyaka 2015. Lo mndeni namanje awukayeki ukuqola abantu ngale ngane yabo. Ngo-2015 March ngadliwa nami izikomo zakithi, kube-ke kale ngane ngangiyicela ebhentshini eJudiya ngonyaka 2014. Ngathi sengibuye ukuyovela kubo eWaterloo, ngafona unina wayo wathi angihlukane nengane yakhe. Uma ngibuza ingane yangitshela ukuthi umndeni ngeke uvume ukuthi iyogana umuntu okhubazekile-ke. Uchaza ukuthi-ke wayithatha indaba wayifaka laphana kubacotsha, sayifonela umfundisi uMvubu wasebuhleni, yathi yona ngeke ize lapha. Ngonyaka 2016 wahamba wayobika kubaba ukuthi-ke wacela inkosazana ngoba sekwenzeka ubuqili, wathi ubaba abize inkosazane nabazali bayo, yanqaba yathi ayizi lapha, kukhala ugama elihle. Kumanje le nkosazane isematheni njengodaba owesilisa laphana-ke esivele kwilanga ukuthi ubesekhipha imali engango-400,000 noma rand elobola ekhehla embesa-ke laphana. Kunjalo-ke ngane zakwethu ukuthi-ke ngathi akulona isigameko sokuqala ukuthi le ntombazane iqole lo khona wesilisa lapha nophila nokukhubazeka nayo, owathola ukuqoleka-ke ngayo le ntombazane. Engane zakwethu, mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngodaba olubucayi kangaka? Hlala comment section ke ngizwe lakho uvo ngalolu daba. Mina ngiLastborn wey'ngane zakwethu, sengiphuma nje nami kodwa ngithembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda khona.